Ngiyabingelela babukeli bomkhanya kude TV. Usithembiso Celelo bafowethu King SMC, Mr Delicious, bese kuba uye ushoti. Bafethu ngangibiza ngothanda ngalo kukwena nje ukuthi ngibiza ngaliphi. Bafethu ngiyanibingelela nje nonke ma viewers bafethu, siyanithanda nonke. Siyanibona nje nenza kahle bafethu. Ngikhuluma kamnandi kanjani lapha na kuma comment. Noma beye khona laba phela babafike bafaka unyawo. Hayi kodwa cha sebembalwa kakhulu abantu abaningi bafethu bakhulile, bakhulisekile. Ngiphinde ngithi shout out lapha na kuvusi, ngithi big up kovusi bafethu no khulekani kuqala nje bafethu le channel efundisa kangaka bafethu. Ngiyazi bakhona abantu abaningi ngibabonile lapha ama comment abasho bathi asiyabonga ngale channel. Abanye bakude baseyindaweni ehlukahlukene bayibona impact yale channel. Qhubekani ke bafethu unisubscribe, niqhubeke bafethu unilike, niqhubeke bafethu futhi ni comment sizwe bafethu ukuthi nithini nina ngalezi zinto esikhuluma ngazo. Njengamanje ngifuna ukuzongena kwenye itopic. Ngifuna ukungena nje kwenye itopic manje. It's a very sensitive one but ngizoyikhuluma nje kanje. Ngizoyikhuluma nje kanje. Uyabona ake ngivezele ivele nje icaca. Webafethu yabona lento le yezinto demonic ikhona. Mhlawumbe kangiqale ngithi ukuexpanda nje kancane. Yabona, if you can look at our culture, as isintu, iculture yethu nayo ibe infiltrated, yaba injected, yabo, by these demonic entities. Bese kuzoba inkolo nayo ukuthi khona uNkulunkulu ekudala bikhona lo nto ukuthi siqale ngabelungu kuthiwa kukhulunywa ngoNkulunkulu. Cha, bekushiwo kuthiwa ukhona umveli nqangi, yabo. uNkulunkulu baziwa la eAfrika naKwaZulu nasesintwini sonke jikelele, uyabona. So into engingayisho ke nansi ke lento yezinto demonic ikhona. Angivezele kunabantu abathandanayo, ungaba abantu abathandanayo abangakashadi, mhlawumbe ingoduso yomunye, mhlawumbe futhi ngizongena kancane kule nto. Uyabona, ake ngiyiveze nje le. Kuma previous videos khona ivideo ngeke ngakhuluma kuyona ngokuthi these people from the west came with things here, beza nezinto la bayifaka kithi zase ziba injwayelo kithi, yabo, kanti zazi ingekho. Okay, angiveze lento ke. Esintwini ayikho into ekuthiwa umshado. Phela umshado yilento ekuthiwa iwedding noma imarriage. Iwedding it's a ceremony esuke yenziwa, bese kuzoba khona lento ekuthiwa imarriage. Imarriage iyona lento ekuthiwa umshado. La esintwini sase-Afrika ibingekho leyo nto leyo. Lana esintwini sase-Afrika bekunalento ekuthiwa ukuganiselana. Bazothi abantu abangizwa ukuthi ngifanele futhi bangangizwa, ngoba phela ingqondo zabantu igcwele manje yonke le Eurocentric teaching, Eurocentric education. Sebekhohliwe about the Afrocentric teachings esawafundiswa obabamkhulu. That's why I like this Afrocentric teachings, these teachings esawafundiswa okhokho bethu. It's because if I read my Bible njengomuntu okholwayo, uyazi ngibona, I was very surprised and ngiba surprised every day ukuthi uyazi in the Bible yonke into eyenziwe esintwini, iningi lezinto ezenziwe esintwini zikhona eBhayibheli, and uNkulunkulu uyifuna zenziwa kanjalo. Uyabona, ungafunda iBhayibheli ufunda ukuqede lonke. Uyezwa, umshado engikukhumbula eBhayibhelini umshado owenzeke eBethania la kuthi uJesu khona waphendula amanzi owenza iwayini.
sungaba ke khona omunye kodwa imshado ekhona eBhayibhelini imshado ebiyenziwa abantu bepaganism. Yini paganism? Abantu abebekhonza abanye onkulunkulu. Hayi lo nkulunkulu esikhuluma ngaye, hayi umveli nqangi ngokwesintu. So umshado it's a pagan thing. Angenza isibonelo ke esincane. La eAfrica kunezinto we have Afrocentric traditions. Izinto ama traditions ebenziwa la eAfrica. So iWestern tradition ifike yaba ama traditions ifike la noma traditions zabo mayifika la afike aba ipagan tradition because benziwa abantu esingabazi abakhonza abanye uNkulunkulu esingabazi. Uma ufunda ke iBhayibheli ngisho ungahamba kwiNew Testament uzothi uJesu ngisho uPaul ngisho ungafunda uPaul uthi lithi iBhayibheli imithetho yabaganeneyo alisho ukuthi imithetho yabashadile. Hey uyothiwa lo muntu useyahlanya ijele limhlanyisile ujule kakhulu. Angithiwa siyahlanya. Fanele le ndawo le ndawo yenza ukuthi ujule ngezinto. Ngoba uzubuhlele kanye ucawa nje uhlele endaweni evalekile encane ngaka. Yabo ingqondo yakho uphuma ngengqondo ejela, uphuma ngomzimba. Uphuma ngengqondo usabalale ngengqondo. Yabo? So lento yomshado ifike nabantu awucabangi nje vusi nabalaleli nokhulekani nonke babukeli. Manje into esiyenzeka bafike abantu bashade umshado futhi angiyeke nje lento ukuthi umshado ngoba namanje ngiyasho ukuthi leyo nto leyo ipaganism. Bafike baganane baganiselana kube khona udwendwe. Uyabo udwendwe yilona sebethi umshado ke manje thina siya akona umshado udwendwe kokube kwenza udwendwe. Kuphuma induna yenkosi lapha ethi uyamthanda na athathe umakoti umkhontra phane uhloma phambi kamkhwenyana. Bengekho mfundisi. Asimena kancane. Khona kuze ngoba ngifuna ukuthi mangena kule nto le sibe neunderstanding sengindlale kahle. A wedding is a white tradition. I tradition yabamhlophe. Ayiyona inkolo leyo nto, i tradition. Umbuzo wami ukuthi kwenzeka kanjani pho kwi white wedding culture yase West bese kuma umfundisi kuthi uyena oshadisa ngoba umfundisi phela umuntu ongancikile. Umfundisi uba versatile, akancikile to any, akancikile on any tradition. Yena nguNkulunkulu. Uyababona ke bahlakaniphe kanjani? Bathatha into ye-tradition yabo base bezothatha uNkulunkulu bamfaka kuyona. Akayifakanga yena ufakwe yibona. Ngoba uma ufunda iBhayibheli kahle uyathola ukuthi umshado azi uNkulunkulu akhuluma ngomshado. Shadani. Yabo? Uma ufunda ngisho ungaqala le kwi-Old Testament uyayizwa leyo nto. Lithi iBhayibheli uAbraham wamazi uSarai wayeseba umkakhe. Asizwa kuthiwa kwaye kwami umfundisi phambi kwabo wabashadisa. Bonke kuthiwa wamazi ubani wayeseba kumkakhe. Wamazi ubani futhi yini le ukuganiselana. Ansoke ke into engifuna ukukhuluma ngayo ke manje. Abantu ke masebeganene kukhona ukuthi owesilisa lento biyenzeka la kakhulu kaZulu. Kuthiwa usukile la eKZN uvusi unomfazi wakhe uganini. Wahamba wayeGoli eyosebenza. Umbuzo uthi ke ngesikhathi eseGoli uvusi esebenza ngoba uhamba unyaka wonke. Unemizwa nomkakhe unemizwa. Bazokwenza njani ke ukuze bekwazi uku-interacta noma kuba intimate ngemizwa yabo omunye ele omunye ela. Ibingenziwa ke le nto ngokwesintu. Bekuthiwa
owesifazana akahlale ngentombi owesilisa kuthiwa indoda qini bebekwenza umuntu wesilisa uthi lapha na umuntu wesilisa unaleyo nature yakhe uthi usenomunye umuntu wesifazane le kodwa abuye njalo mhlawumbe ngonyaka ezekhaya yabona ke manje these Eurocentric people sebefake enye into ke manje ukuthi how you are there, you are far mina ngingala wena you are far yini esingayenza ke ukuze sibe intimate kwase kuvela lento ekuthiwa iphone sex ukuthi ngifuna ukuthi ingakho bengiqale ngayindlala ngoba bengifuna ukuthi sithi ngisingena kuyona izwakala ejele leyo nto kuthiwa iqagula la ngaphandle nithini iphone sex niyibiza ngesilungu kuthiwa iphone sex bafowethu ayikho into enziwa njengaleyo nto ejele uyabona uma kuthiwa khona inhliziyo umuntu umene inhliziyo enenhliziyo eminyanga enomuntu wesifazane athanda eminyanga kwenziwa leyo nto uyezwa leyo nto kuyokhalwa kwefonini ngaye ngabona isimanga ngabe ngangisejele bafowethu ngiyanitshela bukani isimanga ngitshela lo muntu wayevela vula loudspeaker lo uyabuzwa umuntu wesifazane uvula loudspeaker now busy baby ngithi nansi imhlolo kusho ukuthi phela nawe unemizwa angithi uze umuntu wesifazane lapha uthi uyambona noma gaya usemini useyithambo yabo phela sinemizwa futhi usiyaphila uyabo usemini useyithambo ngisho ukuthi imhlolo lento uyezwa ngale usiyakhala futhi useqedile wesifazane nalo wesilisa ngala uyabo into eyenziwayo le kuthiwa iphone sex manje ngifuna siyibukeke lento ngiqale mengiqale istatement sami ngathi kunezinto ezidemonic kunamadimona ngaphandle namadimona ngaphakathi ejele wonke lamadimoni ayasebenzisana kanje mina ngokubuka kwami mengifike ngabuka nje ejele ngifike ngayibona lento yazini le lento isitha siyiveze ngababoshwa lento ngoba abantu abangekho ululu ukuthi babe in contact nomuntu wesifazane uthola ukuthi umuntu wesifazane ke manje la ngaphandle use addicted kulento usethi noma inti hayibo mina ngitshela isimanga uyazi ukuthi Vusi you don't believe me ngani ngikhole babukeli ngiyenzile mina lento ejele yes ngibile nazi inhliziyo ejele mina ngashaya iqagula indlwabo ngishayile ejele mina yes ngishayile ejele mina kwasho ukuthi ke lento umuntu abazali waneduze yabo ngesikhathi uba ne weakness bayakusiza kule weakness ugcina uphuma kuyo yabo ngishaya iqagula ejele indlwabo ngayishaya ejele yabona idemoni indlwabo nje kwayona idemoni kahle kahle lento phone sex iyindlwabo le yanto uthi phela nisuke nishani babili ungawedwa nisizana wesifazana uyayikhala kuphela nilalela amazwi nje bathina abanye lapha ejele ukuthi abanye hayi fethu hayi mina ngiyashaya iqagula kodwa ngiphelezeli yini umetha kaphelezeli shuthi usuke ekhuluma la naye ekhala nje ekhala nosifazane ngale osifazana ubhika ngithi uyayinesa lapha entweni yakhe bezwe lo uyayihlikihla uyenza yonke lento uzumuzwesho lwesilisa ngala hlikihla baby ethi mina we athi yena kapheleze njengoba kapheleze ishuthi uthi yena usuke ngayishaya indlwabo amanga lawo ngeke ushaya iqagula ungayishaya indlwabo mina ngishayile iqagula ngeke umuzi umuntu osifazana uthi on now honi manje ngeke that thing is demonic angifuni ukukhohlisa ngoba kumanje nabantu besifazana abantu abangasakwazi ukuphila mina njengoba ngithi you won't believe me ngithi mina bengeke ngishaya iqagula uthothi umuntu inhliziyo enginayo iseminyaka ngikhuluma ngento eyenzeka kumina Vusi nababukeli uthothi ngenze phone sex nomuntu womuntu inhliziyo phela le yabo nami ngihlanganiselele inhliziyo ukuthi ngikwazi ukuthi ngenzele izinto zami nami ngendlela ejele ikwazi ukungivisita nani lo muntu umuntu womuntu
umbuzo mengithi ngiyambuza umuntu wakuphi yabo athi nangu lele lana wezwa lonto ngithi hayibo akuzwa yini ethi mina ngizophuma ngiye dining ulele yezwa aphume edining ayohlala ko sofa lapha imshayisa iqagu indoda ikhona endlini yezwa umbuzo wami ke lonto ayikho demonic lo muntu la endlini into yakhe efana abe iyamsiza kulento abe intimate nayi la eduze kwakhe kodwa uncamela ukuthi ayilokhuza yena elalele ivoice yami uyothola abantu abaningi abantu besifazane ngizongifakazela abaningi bafethu asiyigoodman lezinto ngoba ziyiqiniso ukuze sisizakale kuzona baningi abantu besifazane ababanjwe umoya weqagu wezwa leyo nto le balifuna la into meyazi yangeke isiqagula iyona lento ukuthi hayi ngaba nenhliziyo efuna ngishayisa iqagula ekseni yabo ngingakaye emsebenzini ngiyasebenza phela mina eje ngizothi ngibuye emsebenzini ngithi bese ngikukhumbula imini yonke ngithi nje ethi kuyimanje nje ngangigqokile ipaint uyabona usefuna iqagula futhi lishawe futhi iqagula ngibuye emsebenzini before ngilale futhi izoshawa futhi yabo uzongivusa futhi ngo1 ebusuku useyafona futhi ufuna iqagula so lento bafethu angifuna untshela manga this thing uma ungayibuka nawe ngokwakho nje kwakho umbono lo muntu ufinyelela kuvutho ndaba uyezwa lonto kungekho umuntu eduze kwakhe leyo nto uthini wena ayikho demonic asikhulumeni iqiniso that thing is demonic but infiltrate abantu baphesheya abantu baqhamuka le kulamazwe laba bethi no it's a phone sex umuntu umekude you have to have a way to be intimate intimate kanjani umuntu ula ungekho le that is not being intimate you are intimate with the spirits so this is a very sensitive topic amadimoni bafethu asebenza ngaphandle asebenza ngaphakathi yabo kunabantu besifazana abagijimisa iboshwa ngoba befuna iqagula bayazi ukuthi iboshwa ziyashaya iqagula idlala la ngaphandle ayuvusa uzothi yini leyo umne angiyazi nje yabo ulifuna la walizwa phela wakwaliswa uyalifuna iqagula uncamela ukuyeka into yakhona ngempela ikhona la afuna iqagula that is a spirit uncamela ukulumagina ukuyimagina into yakhona ukuthi ayimagine ingena uyezwa lonto kunokuthi ingene uyezwa lonto le nabasilisa ngala bancamela ukuyimagina into yomuntu wesifazane because lento not ukuthi both sides abantu besilisa besifazane iyababamba this is a demon ebabamba and iconnecta kubantu abangaphandle nabantu abasejele yini we allowed these so-called Eurocentric cultures to infiltrate our tradition, our Afrocentric tradition. Khanya Kude TV ni like bafethu ni subscribe nenze yonke into.